sanibona South Africa yonke namagumbamana umhlaba seyona isibani solwazi TV channel lesi esitholakala 071 7568 692 inamba 071 7568 692 noma isibani solwazi prop@gmail.com isibani solwazi prop@gmail.com. Namhlanje ke ngizocaphuna indaba engiyibone kwisolezwe ebhale udokotela uVusi Shongwe osemgungundlovu kwaZulu Natal. Njengoba ngihlale ngisho ukuthi la asigxilile entweni eyodwa kodwa sithatha izinto esizibonayo ukuthi lezi ziyafundeka noma ziyazwakala noma zizoba nomthelelo omuhle eSouth Africa ukuze isizwe sifunde ukuthi kwenzakalani emhlabeni. Lana ke theka ngicaphune lenkulumo nje ayibhale kwisolezwe udokotela Vusi Shongwe. Ihloko sayo sithi abelaphi bendabuko nabaprofeti bangalisusa ifu lesinyama eligubuzele iKZN. Le ndaba kuyibhale kwisolezwe ngomhla ka9 February 2025 kwakuyisonto. Ifundeka kanjena ke kuyiqiniso ukuthi siphila esikhathini lapho kunoguquguquko kwesinye isikhathi olungaqondakali kahle ngasohlangothini lwezemvelo. Yize kunjalo kwesinye isikhathi uyangifikela umcabango uthi kungenzeka ukuthi isifundazwe kwaZulu Natal siqalekisiwe. Lokho ngikusho ngenxa yezigigaba ezenzekayo eKZN kodwa ezingenzeki kwezinye izifundazwe. Kokunye ngize ngifikele umcabango uthi kungenzeka ukuthi konke kwenzekala kudalwa ulaka labangasekho kanye nokufulathela umsamo. Ngiyafisa ukuba sibheke udaba olunganginiki ukuphumula okuyizehlakala ezenzeka ngesikhathi sezikhukhula ezadlula nemphefumulo eminingi zaphinde zashiya izisulu eziningi zingenawo amakhaya. Okubuhlungu kakhulu izehlakalo zokungatholakali kwezidumbu eziningi zalabo abahaqwa izikhukhula. Kuze kube namhlanje asikaze zenziwe izinhlelo zokwenza usiko lokuqoqa ngendlela yesintu imimoya yalabo abaphangalala ngenxa yezikhukhula. Bangasiza abelaphi bendabuko abafana nobaba uSazi Mhlongo, udokotela Vivi Omkhize, ubaba uNkozenhle Biyela wasempangeni, nomama uKhumalo osesicabazini kwaMhlaba yalingana. Empeleni ngisho bonke abalaphi bendabuko. Ngibalula laba abambalwa ngoba cishe iningi labantu liyabazi. Ngiyanxusa ngokukhulu ukuzithoba ukuba uSolwazi Nceba Qaleni asondele kulomkhankaso wokunxenxa abelaphi bendabuko kuba babambe iqhaza ekuhlanzeni isinyama esigubuzela isifundazwe kanye nokuqeda imimoya emibi egcwele emkhathini wesifundazwe. uSolwazi Qaleni eNyuvesi yaKwaZulu Natal waqala uhlelo oluhle lokusebenzisana phakathi kwabelaphi bendabuko abelapha ngohlelo lokwelapha lwamanje. Umprofeti Mageja muhle ngoba akaboni ingqubuzana ekukholweni kuJehova kanye nokukholelwa emadlozini. Ngakho-ke umprofeti Mageja uzoqonda kalula uma enxenxa ukuba enze umnikelo wokuhlanza isinyama sefu elimnyama kanye nokuqeda imimoya emibi ezulazulayo eKZN. Uma abelaphi bendabuko beyamukela inselelo ngibaphonsela yona, kulindeleke ukuthi babambe iqhaza nasekubuyisweni kwemimoya labo ababulawa ngesihluku ePhoenix. Isinyama sezingozi zezimoto. Uma kungake kuvezwe izibalo zabantu abaphangalele ezingozini zezimoto, cishe wonke umuntu angakuqonda ukubaluleka komyalezo engikudlulisayo ukukhulekela kubelaphi bendabuko ukuba banikele ngolwazi lwabo lokwelapha. Silindele ukuthi abelaphi bendabuko banqande futhi baqede ukubhebhetheka kwezingozi ngokuthi bahlanze lezo zindawo emgwaqeni eselichitheke kakhulu igazi kuzona. Kufakwe ama-speed humps, ayizikhonkwane zesintu
ukuvimba izingozi. Abaholi nabaprofeti bangalekelela imindeni eminingi ngokulanda imimoya eminingi engazange yalandwa. Kulindeleke ukuthi abelaphi bendabuko basebenzisane nomnyango wezokuthutha kanye nomnyango wezokubusa ngokubambisana nobuholi bomdabu. Umprofeti Mageja nabanye abaprofeti ngokumbulelwa uNkulunkulu bazozikhomba ezinye izindawo ezizodinga ama-speed humps nokuzolandwa kuzo imimoya ezulayo. Udlame lwezopolitiki ukuhlanzwa kwezintelezi. Izibalo zikhomba ukuthi bangaphezulu kwezinkulungwane ezingama-20 abantu abaphangalala ngesikhathi sodlame lwepolitiki. Angikhumbuli kuba khona umkhwankaso wokuhlanza isifundazwe isinyama sokugobhoza kwegazi elagobhoza ngenxa yodlame lwezepolitiki. Angasakhulumi ngokuhlanzwa kwezintelezi ezafakwa emzimbeni ukuhlomela izimpi zodlame. Izigigaba zodlame nesihluku esisetshenziswa izigilamkhuba kukhombisa ngokusobala ikakhulukazi esifundazweni sethu ukuthi izigilamkhuba iningi lazo livuka amaqunga adala ukusebenzisa izintelezi ezisetshenziswa kulungiselelwa kuyolwa ngesikhathi sodlame. Ngihlala ngizibuza ukuthi kusuke sekwenze njani uma umuntu egenca umzali amgqibe emgodini. Kusuke sekwenze njani uma ibhungu elihle lidlwengula ugogo. Kusuke kwenze njani uma abantu bebulala amalungu omndeni. Udlame olunesihluku olubhekiswe kwabesifazane lapha eKZN lushiya umuntu ezibuza imibuzo eminingi. Emini kabhali isuke ibhungu kubuka umphakathi libhokode ngommeso wesifazane aze aphume umphefumulo bese isula igazi ngokulikhotha ngolimi lwakhe. Umuntu uyazibuza ukuthi ubulwane bungaka buqhamukaphi. Ngake ngakuncokola kodwa ngiqinisile ukuthi siphila esikhathini lapho umuntu esengamncamela ukugibela ibhubesi emotweni siphila esikhathini lapho umuntu esengancamela ukugibeza ibhubesi emotweni yakhe kunesidalwa esiwumuntu ngoba ibhubesi hleze lingagcina ngokukhotha uma lisuthi. Namhlanje uma ugibeza umuntu emgwaqeni usuke uzibizela ukufa kuhamba kude kunawe. Isilo esesabuza uZwelithini kaBhekuzulu sazama ukwenza umnikelo wokuhlanza izintelezi ezinsizwa ezazifaka ngesikhathi sodlame. Ngisawakhumbula amabhavu ayelaphaya esigodlweni enyokeni kuhlanzwa izinsizwa kukhishwa izintelezi. Ngangilindele ukuthi uhulumeni nosomabhizinisi bayoyixhasa ingonyama kulowo mkhankaso wokuhlanza izinsizwa kodwa ngeshwa kwenzekanga. Ngiyanxusa kuhulumeni ukuthi uma lo mbhalo wami uyithola indawo evundile kubelaphi bendabuko naye uhulumeni afake isandla kuhlinzeka abelaphi ngezinsiza ezizodingakala ekuhlanzeni isinyama esimnyama kubhuqe kanye nokuqeda imimoya emibi eyenza isifundazwe sethu sihambe phambili ekwenzeni izinto eziphambene nomthetho nobuntu. Enye yezincithabuchopho ezivelele zezwekazi lase-Afrika uSelazi Ali Mazrui encwadini ethi The Africans kunomugqa wokuqala kule ncwadi othi izinyanya zase-Afrika zithukuthele. Ngokwami intukuthelo yezinyanya ukubona ama-Afrika elaxaze aphinde ajivaza izinkambiso zesintu. Abelaphi bendabuko nabaprofeti abafana nomprofeti Mageja bayingxenye ezinkambo zesintu ezingathembela kubo ukususa leli lifu elimnyama elisigubezele kanye nemimoya emibi egubuzele iKwaZulu Natal. Bangasiza ukuba balisuse lelifu. UDokotela uVusi Shongwe oloba esemgungundlovu enkabeni yaKwaZulu Natal. Kithi-ke khumu ninabalaleli nani babukeli besibani solwazi TV channel, ngicela nje ukuthi nilalelisise lenkulumo, nihlaziye niyetshise bese nibone ukuthi nokwenza njani ngayo. Ngimema bonke ke abelaphi bendabuko nabaprofeti abaziwayo kuhlanganwe kwetshiswe lolu daba lolu olwabhala ubaba.
hayi ngoba lubhalwe mina ngithe angilifunde ngilifake la kule YouTube channel, hayi ngoba ngilintshontsha, cha, ukuthi nami ngilithandile futhi ngiyalibonga ukuthi linomqondo lungasisa phambili. Ngicela nje uma kukhona onolwazi noma office ukuthi ke kuqhutshekwe nalento, angifonele ku 071 7568 692 noma angibhalele kwiSibani Solwazi TV channel noma angibhalele kwiSibani Solwazi prop@gmail.com. Ngicela nje ukuvalelisa ngithi bayede